Igama kuBhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngisenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothola lotha lamentshisi ethuluza ngihambe nalo emini xa muxakile kusazoshuba kusengenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngonogwaja ubhajwa ikhulule kufuka amakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga mthombo ungabonakala amanzi ukuthi aqhamuka laphi kubonakala laphi ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina agcwala ngakufakela ngizokhuluma ngama topics ke ambala namhlanje ngine panel nje ezo interview kodwa ke bazongibuza imibuzo eyahlukahlukene yama topics ahlukahlukene because bakhulumile abantu epagini la ukuthi bafuna ngikhulume ngaziphi izinto mabesha abantu ukuthi ukukhuluma ngalokhu basuke bebhala abasuke bekhona lapha office elikhulu lika Makhandakhanda so manje nakibona bazongibuza ukuze ngingabi khona ekuthiwa ngikushiyile uma ngikushiyile okunye ngiyokuphendula ngokulandelayo ngicela ukubuza lapho ntokazi ithini imibuzo niphethe lapho singafisa ukwazi ukuthi wena ungaphawula ukuthini ngoJacob Zuma uxiswa ukuthi abe Okay ubuza umbuzo othinta i-former president uJacob Zuma since kade kubonakala ikhanda lakhe njengoba ziya kuma elections as i-candidate ye-MK ubuza lo umbuzo omunye wendlela uthini sifisa ukwazi ukuthi wena uthini ngomcimbi kaMaskandi ozoba khona eMabhida obizwa ngokuthi Mother of All Maskandi Music Festival yes ukuthi wena uthini ngaba ama artists abenefithani from lo mculo omunye umbuzo athi uzoba khona ufuna ngithinte ukuphawula ngodaba oluthinta umcimbi ozobukhona thiwa yini i-Mother of All Maskandi Festival or Maskandi Music Festival ozobe ulapha ya ePeople's Park Moses Mabhida ngeSaturday ufuna ungibuza ngento ethinta lo umcimbi ngiyacabanga ukuthi uzobe kuleyo ndawo I'm not sure but ufuna ukubuza ukuthi ngithini because kuyakwazi ngathi nimcimbi sithe chithisaka kungaba ngempela imicimbi bakhona abantu baya benefita ngayo noma bagcine bengabenefitanga kubenefita umhleli umcimbi ikhona umunye umbuzo yes sifuna ukwazi nangokuthi le ntombazane ethi yashiya kwiGagasi FM wena uzothini ngalokho ufuna ke imibuzo ngokulandelayo bafuna ngikhulume ngodaba oluthinta uPeni Ntuli since ashiya kwiGagasi FM kwaba nesiphithiphithi eningizimu Afrika so ufuna ungibuza umbuzo othinta leyo nto khona umunye umbuzo ukhona lo nje ogcina ngifuna ukwazi ukuthi uma ngabe kuthiwa uyashona kuyokwenzakani ngeKing Bhaka Dam ufuna ukungibuza ukuthi makwenzeka kufika isikhathi sami sokudlula emhlabeni njengoba lapha ya kwiKing Bhaka Nzama Dam and Village kunezinto eziningi kunezindle eziningi kuneMakhandakhanda Stone kunaMakhandakhanda Holy Mountain kunaMakhandakhanda Dam uthi ufisa ukwazi ke manje ukuthi makuthiwa kuyadlula emhlabeni leliya damu ngabe liyolawuleka yini leya Makhandakhanda Stone ngabe yolawuleka yini iHoly Mountain yona ngabe yolawuleka yini izindlu njengoba zingaka abasengishonile ngeke yini uthi uyangena ufice ubhazabhaza wethu ongayiqondi ingaphakathi endlini imibuzo khona usekhona umunye umbuzo alright uthi ayisekho eminye right ake ngivele ngene khona endabeni igama nguBhaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ngingqwele ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngothola lotha lamentshisi thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngomafavuke njengedangabane ngunogwaja ikhulu Makhandakhanda ngindlondle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha amehla namalanga mthombo geleza amanzi angabonakali la eqhamuka khona kepha kuyabonakala lapho eshona khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje uthini oqala yayiqala manje uphawula uthini ngokwaJacob oqala ke uthi ufuna ngithinte udaba likaMsholozi udaba kaMsholozi oluthinta ngapha la manje nangu May ziya kuma elections nakho futhi iIEC ngazothi impela iya decline ikhanda likaMsholozi lapha ya
kwi ballot paper or something iyalideclare ikhanda lamsholozi uthi mina ke ngithini ngalokho angisoze ngayikhuluma into engingayazi angisoze ngayikhuluma mhlawumbe ke ngiqale lana nje ngake ngasho ekuqaleni futhi sibonge nje ukuthi like labonakala ikhanda likaMsholozi likhona kuma board lawa afakwayo nakwi uma flyers and stuff sibonge nje ukuthi like labonakala ngangishilo vele mina from the beginning yayisaqala MK if I'm not mistaken ngathi ukuba khona kwekhanda likaMsholozi kwi ballot paper kuyo edda ivalue kufana njengamanje kwi ANC ukuba khona kwekhanda lika Cyril Ramaphosa okwamanje kune value eliedayo angikhathali ukuthi omunye umuntu angathini ukuba khona kwekhanda lika Cyril Ramaphosa ngoba vele impi ibhekene ngqo no Cyril Ramaphosa kanti nawo Cyril Ramaphosa uyayilwa impi and uyayinqoba ezinye izinto ngokusebenzisa amandla anawo uyazinqoba ezinye izimpi by doing so as a result umholi as we speak uCyril Ramaphosa so ukuba khona kwekhanda lakhe uyena umholi ostrong njengamanje kwi-ANC so uJacob Zuma kwi-MK ustrong kakhulu supportwa nayipower yakhe uMalema kwi-EFF ukuba khona kwekhanda laMalema kwi-EFF kuniki EFF amandla mangathiwa khishwa ikhanda laMalema kwi-EFF thiwa lingangeni mase kuthiwa ngene elalo olandelayo azothi ukwehla amandla yes kungaqhutsheka kuvotwe but kodwa azothi ukwehla amandla ukuba khona kwekhanda likaHlabisa bese belibeke duze elenkosi iformer umholi we-IFP inkosi uma ngosuthi uButhelezi kunamandla ukubonakala kwekhanda lakhe kunamandla ukubiza isiqubulo sakhe inkosi uma ngosuthu Buthelezi kunamandla thina ndle emnyama siyawina lapho because khona abantu ukuthi makuvela amakhanda abo bese abalandeli baleyo organization bese bethola ispirit esinamandla kakhulu so uma ngibuyela back kule ka Jacob Zuma neMK kubalulekile ukuthi libe khona ikhanda likaZuma yini kubaleka ngaka ingoba abantu abaningi abaye kwi-MK guys we need to be very honest ngizozama nami ukusimplify as much as I can ngeke ngize ngikhulume ngespirituality kakhulu because uma ngizokhuluma kakhulu spirituality abantu bagcine besaba ngizoyibeka nje simple abantu abaningi abaye kwi-MK baye ngenxa ye-call ye-former president oku Mr Zuma yile yo call leyo abantu abaningi abalandeli MK balandeli call kaZuma so uma kubonakala uZuma kwi ballot paper kujabula izidalwa zabantu ezibaholele baya lapha mawukhumbula kahle mina ngake ngasho yayiqala indaba zeMK ngake ngasho mina ngathi ngafika esigodlweni sami ngafica imimoya abantu abaspiritually uplifted bayangithola ngisuke ngithini ngafica imimoya yonke ihambile uma ngibuza ukuthi yephi kwipower enkulu esigodlweni kwathiwa iyo support umoya ohlukunyezwayo normally uma uza kumuntu ofana nathi onamandla ithina noma mina efuna ngikhipha imimoya ukuthi ayiye kokusupport kodwa kwi-case ka former president imimoya yazihambela yona yaya lapho amazama ukuqala ingakho ngithe mase ngibona islogan sabo sebethi asibizwa siyayela ngasho ngathi uyinkunzi King Bhaka because mina oqala washo ukuthi imimoya iyele yona bavele baba attach kulento engishilo bathi asibizwa siyayela akusho bona imimoya isholo yona isebenzisa imilomo yabantu abamphefumulo uhlangene nenyama. This is a spiritual statement. So sengithi njengamanje ke mina ke ukungabi khona, that is why abanye abantu
kithi abanye abantu abasalwela izinto eziningi balwela ukuthi ikhanda likaMsholozi alingabi khona kanti vele futhi uma lingabi khona ikhanda likaMsholozi ayikho impezo suka ukuthi alibanga khona ikhanda likaMsholozi. Uyabona makuthiwa khona umuntu ohlakaniphile oqedile umsholozi uya-understanda kakhulu ukuthi bekwenzakalani before democracy. Uya-understanda amaqabane aboshwa namaqabane afa before democracy. Uya-understanda futhi after democracy ukuthi i-constitutions ya-amendwa kanjani. Uya-understand imithetho eyenzekile futhi after i-apartheid sengena kwi-democracy. Uya-understand umsholozi yonke leyo nto. Uya-understand futhi ama-rules okusebenza kwi-IEC. Uya-understand futhi ama-rules asebenza kwi-law yase-South Africa. Umsholozi is very brave and brilliant. Uya-understand futhi umsholozi ukuthi ayikho into ekumele apply kuyena kuphela kodwa inga-apply kuma-citizens because umsholozi he is very much concerned about the citizen. Khona izinto okumele kushintshwe umthetho for everybody ukuthi ikwazi. Khona into othi mawuyilwa ungalweli ukuthi mina ngifuna ukuba right. Kufuna ulwela ukuthi lo mthetho awushintshe so that everybody will benefit. So lento ethi uma ngabe uke watholakala necala noma waboshwa noma wagwetshwa uba ne challenge mawusufuna imisebenzi yonto i-apply kunoma ubani ola even akumina as King Bhaka uma ngabe ngeke ngatholakala necala nginecala. That is why kumele nigweme ukwenza lamacala amancane angenasidingo ngoba lawo macala alimaza i-record lakho kumele ukugweme. So once waba ne record lokuthi uke waboshwa then emathubeni amahle for impilo yakho ngikhuluma ngomphakathi nje uyazi nawe uyaphazamiseka. Khona umsebenzi ozungawutholi lapha ekhaya ngoba kuthiwa iwake waboshwa. Khona izinto ongakwazi ukungena kuzona ngoba kuthiwa iwake waboshwa. Khona ama benefits ongakwazi ukuba entitled to ngoba kuthiwa wake waboshwa. Ngisakhuluma ngomphakathi ukhumbuleke mina ngimele umphakathi. So since i-former president nayo lela qale ngangisho ngithi icala lingekho leliya kodwa kwagcina kuthiwa inalo yonke iyodwa isibeke inegameni lakhe isibeke uGcobho egameni lakhe osopolitiki esebekwazi ukulwa ngayo because balwa ngento vele owumthetho owaziwayo eSouth Africa before IEC nayo abintutho wakhe umsholozi uyayi-understand lonto and ngiyamazi kunendlela azoyihandlisha ngayo. But this thing is not going to result to violence because uma kuthiwa kube khona i-violence kulento yokuthi mawunecala ngekusaba entitled to izinto ezinhle kumele kuliwe nomthetho ukuze umphakathi nawo ukwazi ukubenefita from lonto because kunabantu abaningi abanganazo izikhundla abayifunayo abanye abangasebenzi because bake baba namacala ababengawazi before kodwa bake baba nawo abanye bake baba namacala abaphinde bawawina kodwa for the fact ukuthi wake waboshwa iqhubeke lonto adlaliswe iraf alwina angiphathi makuthiwa la gwebe icala siyawazi ukuthi kuhamba kanjani la ngaphandle bafethu yabo. So mina yami advice ithi ke esimeni umsholozi abhekene naso because mina ngi-understand ukuthi idlozi lamsholozi el-active idlozi lamsholozi elilwayo idlozi lamsholozi elenza i-MK yaba i-MK futhi lokho ngizokusho mfethu ngiyazi ukuthi ngenzeka unyanye la ukhona nansi impendulo fokofo ngenzeka futhi ukuthi abanye abantu bazongibuka ngenye indlela kodwa lento engizoyisho injengoba injena nje ngoba ngi-understanda lamandla kamsholozi bawu-2 abantu umsholozi kumele akhethe kubona to substitute ikhanda lakhe uma kuthiwa ngini without violence bawu-2 mina lo King Bhaka engiba kungenzeka noma ubani angivi kodwa ngithi ipower kamsholozi ingakwazi ukuqhubeka ibe nalamandla ephusha ngawo if umsholozi engakhetha kulabantu abawu-2 engizobasho manje bawu-2 naye futhi uyazi futhi angakuphupha ngisho ebusuku ukushona yabo leyo ukuthi kuzolilwelo ukuthi alingene aphile enze yonke into it's going to be a waste of time for nothing. Leyo nto ifuna kushintsha irule lapho straight ngingashiyo ukuthi akwenziwe nje kumsholozi ngoba kusasa kuzoba yimina kusasa kuzoba wena kuthiwe khona icala likuvimbelayo yabo ufuna kushintsha umthetho lapho uma kuthiwa kuyashintshwa uma ungashintshi umthetho ke then leyo nto must apply to everybody kodwa ziwu-2 izinto angazi noma ni ready ukuthi ngisho ukuthi at least ibaphi labantu umsholozi ekumele ipower kamsholozi ezobathemba le power eyenza i-MK yaba ilento eyiyona because mina ngiyabelievela kwipower kamsholozi
because iyavela nakuma higher power iyavela inamandla kakhulu so ibaphi labantu oqala umuntu umsholozi angakwazi ukusubstitute ngaye uNkosazane Dlamini Zuma mangangena uDlamini Zuma amandla kaMsholozi angasebenza engathi khona ikhanda likaMsholozi lapha angasebenza khululeke owesibili ngoba ukhumbule ngekusebenza ipolitiki kaNkosazane Dlamini Zuma kuzosebenza ipolitiki kaMsholozi lona ngabe nje ikhanda la kodwa ipolitiki ezosebenza kaMsholozi uma kuyilabantu owesibili ongangena khaka iphindi isebenza ipower kaMsholozi uDuduzile Zuma mina ngiyona impatha mina uyabona uDuduzile Zuma mangathiwa ngena ikhanda lakhe abe upresident weMK kwi-ballot paper ngeke iphazamiseke iMK ngeke iphazamiseke ipower kaMsholozi ingasebenza engathi umsholozi okhona kodwa makulandwa omunye umuntu noma kuthathwa omunye umuntu oseceleni ukhumbule iMK phela ukuthi inayo umuntu owayiregister okubani loyo okuComrade Khumalo uComrade Khumalo yes angaba icandidate and a good one but ipower kaMsholozi ngeke izimthembe kahle uComrade Khumalo ngoba kunezimpi la kwipolitiki kunezimpi la kwipolitiki baba kunezimfihlo la kwipolitiki kunabantu kwepolitiki abasebenza ngokufaka umoya kunabantu abakununusela ngezinto ezinkulu bengabe kuyipolitiki la politiki kufuna kube umuntu ozokwazi ukumlawula umsholozi lapho udinga umuntu azokwazi ukumlawula nepower ezokwazi ukungena kuyena isebenze uComrade Khumalo it's a very good candidate makuthiwa kodwa kusetshenzwa ngale power yokuthi abantu balalele ikholi kaMsholozi ekuthiwa abantu bayiyele kojoyina inhlangano bathi siyayithanda iMK ngathi iza nezinto ezinhle awuthi sijoyine iMK manje abantu abajoyinili iMK ngoba iza nezinto ezinhle iza namaphuzu amahle iza nolokuza abayijoyinele lokho bayijoyinele ukuthi umsholozi ukhulumile uma beyijoyinele ukuthi umsholozi ukhulumile sidinga uNkosazane Dlamini Zuma noma kuba uDuduzile izosebenza kodwa mangabe sekuba uComrade Khumalo izobe isifana nokuthi kujoyinwe ngoba kuthiwa nansi inhlangano ikhona joinani base beyajoyina abantu that thing iMK ina that thing izongakwazi ukusebenza kahleke lapho angazi noma ehluko nyawuzwa yini hayi kodwa ukuthi konke wrong ngoComrade Khumalo as far as my point is concerned cha mina ukhumbule ngibheka lento yaka spirituality mase understand abantu abangenile because nam khona team yami eningi ehambile yayongena lapha kwiMK eningi team yami no makhanda elapha kwiMK iningi khona team yami eningi futhi elapha kwiANC khona team yami eningi futhi elapha kwiIFP uyabona khona team yami eningi elapha na kwi-Action SA kade ngibuka nje khona team yami eningi nje ikhona laba political parties kade ngibuka yabo kodwa eningi nje ithe bhuku yayongena lapha yakho khona team yami eningi elapha kwi-EFF iningi team kwi-EFF yabo so ngiyayibuka lento ngayicheck ngabotho njengoba ikhanda likaMsholozi liphazamiseka ayikho angikhathali ukuthi omunye umuntu angathini ayikho violence amaphapha wehle ayikho violence ezokwenzeka uma ngingafaka laMsholozi ikhanda kodwa umsholozi sekubelezeni labantu abawu2 usangathatha futhi athayi loyana uneskill the more elanda umuntu ekuthiwa uneskill ngisho ngalanda ama former judge athi uzowafaka la azobuya funa esengaphakathi la ipower yamsholozi izobuye ibe nezingqinamba mase kumele ilawule the former judge because the former judge nawo ihlakaniphile igudi kodwa ihamba nama spirit nawazi ukuthi ayazi esimene sifana nale umsholozi udinga umuntu ozokwazi ukulalela nozodinga ukuconsulta to him all the time akadinga umuntu ozothi ngihlakaniphile imina phela nami ngakwazi udinga umuntu ozokwazi ukuconsulta to him kufana nengane yakho bengabe unayo ingane yakho mayisakwazi ukuconsulta kuwena mzali wakho before yenze noma yini ngiyakubongela kodwa yabona ingane yakho mayisakwazi ukuba nezinqumo ezithathayo ingaconsulta kumzali isiyangena ke ushave noma upoison kuleli ikhaya lakho sekuzoba nezinkinga kuleli ikhaya lakho ngiphendula lo mbuzo obuzwe inkosazana la othi ngithini ngalama challenges ukuthi ikhanda likaMsholozi linama challenges bakumele libe kwi-ballot paper vele kumthetho verse
iwona oshaya leso simo, but it's not going to result to any violence. Kodwa umsholozi bawuthumi nabantu esengibacheckile ngabona ukuthi abasoze bamlahla ngokwasemhlabeni nangokwasezulwini. Hayi ukuthi abekho abantu ngizwe kahle, kodwa ngisaphika phela aba ududuzile akasoze amlahla uZuma. Umama lo yayana Nkosazane Dlamini Zuma akasoze amlahla. Hayi futhi ngoba kuthiwa ingoba kuyifamily nani sengaba osopolitiki masebele izipho zawo, thina sikhuluma ngepower ukuthi ngasebenza kahle bengabe kunjalo, yabo. Uma ngabe ungangizwanga la mfethu ngiyokuphendula kahle ngelinye ilanga sengidedela imibuzo ngivula ulayini, kodwa mawungizile thank you uhlakaniphile. Ukhona umunye umbuzo awubuza number 2 wemibuzo. Paul uthini ngomcimbi lo kaMaskandi? Ungibuza ngendaba manje ethinta iMaskandi festival ebizwa ngeMother of All Maskandi Festival ezoba lapha ya ngale weekend siya kuyona if I'm not mistaken, yabo. Uyabona ke ngithi into lento. Ngike ngabona abanye abahleli bethi bahleli imicimbi yo Maskandi. Abanye basuke beyoyigqwabela abantu. Basuke uyiphantela abantu. Phantwa abantu isono baze baxoxe emakhoneni abanye. Bathi uyabona abantu bamaskandi ningi imali, uyabona bayavota. Awuthi ke senze lento khona bezokhokha abantu bakaMaskandi, and abantu bakaMaskandi inqwaba yabo imali abanayo abathathi kwimali eningi. Kodwa ngenxa yokuthanda amaqhawe nokuthanda umculo kaMaskandi badela yonke into. Osomathuba bese bethola intuba yokubathubalayiza. Ngibabonile mina abantu bethi bahleli imicimbi la khona leThekwini. Ngabona ukuthi yabona imicimbi ikhona imicimbi eyenziwa successful, nemicimbi mina myself kaMaskandi engisayinqoma nanamanje. Engisayinqoma nanamanje ukuthi hayi inesigqi lemicimbi. Kodwa futhi khona owodwa mangaphosisi noma emibili noma emithathu kule micimbi eminingi eyenziwa la emkhulu eyigebengu ngqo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 ngq
ngoba uyabona bekwathiwa kuzowinwa. Kwathiwa kuzowinwa bese kuthiwa into ezowinwa izotholakala ngelanga lomcimbi. Sekuyaba ngolanga lomcimbi sekuba nezitori akusawineki. Umculi useshiye echomile ekhaya wabiza abalandeli wathi ngifuna ningibone ngiyithatha imoto noma ngiyithatha into ekuthiwe ngizoyithatha mase kumele ayithathe kube nezitori. Scamless. Into ke mina engisayithanda ngale festival ekuthiwa yi-Mother of All Maskandi Festival. Into engisayithanda one umhleli wawo uEric Ndiyane une experience enkulu kakhulu yokwazi ukusebenzisana nomaskandi. Wayesebenza kwilanga ewumphathi uyena ungomunye wabantu ekwilanga owayebhala ngomaskandi ewuphakamisa emahostela ewuphakamisa all over umaskandi. Ngiyalazi igalelo lika Eric Ndiyane ephephe nje ilanga. Uyabona uthola amanye amaphepha awuthi nje thasa umaskandi kodwa uNdiyane lapha ya uEric Ndiyane wayewevuka nomaskandi kusaphila omgqumeni kusaphila omtshengiseni namanye ama legend even ubhodloza wayeza ancome uEric Ndiyane ngendlela ayekade ibhala ngayo ngomaskandi ewuthuthukisa. Kwaya waba nama award le kwakade kuvotwa khona kwakuthiwa amahewu la inkunzi zonke ezayikade ivota ukuthi ozophuma phambili mase kuwiniwe kuEric Ndiyane uyayithola into okade uyilwela. Kwabuya lapho kwanama competition amaningi uyayithola. So uthebe ngabe kubuya ngathi nampa ke abantu esibadingayo bahleli imicimbi because ngiyazi makuthiwe akuvotwe kuzowinwa ikhumbi. Mark my words, izowinwa le nto. Ingakho ngathi mangibona ukhozi lu associator ne-Mother of All Maskandi Festival ngathi hlakaniphile ukhozi. Ngabona ilanga liz associator ngajabula ngabona lapha kwisolezo nakhona kwenziwa ama articles ngasho ngathi hayi ke yabona labantu ke bayayibona une experience lo yababa loyo okusho ukuthi njengamanje abaculi athe bazokhokhelwa ngiyakutshela izwa ngami bazoyithola imali yabo ngeke uze kuthiwa kuyakhala kuphinde imoto ikhumbe kuthiwa izowinwa
guarantee izoba khona ikhumbi ukuthi njani kumbala akona okwami kodwa kusala ikhumbi yona izoba khona kodwa ukuthi umbala wayo izobe njani nokuthi izobe imi kanjani akusekona okwami lokho ukuthi imi kanjani nokuthi umbala unjani kodwa yona shosho akakaza ayithembise into engekho okusho ukuthi nami as King Bhaka ngithi uma ngaqhamuka abahleli bemcimbi abafana noEric Ndiyani yabona abafana and ngiye ngibone futhi nalapha kwimpucuzeko abantu abaningi abayi-understand impucuzeko ukuthi isebenza kanjani ngiye ngibuke nje mase kukhethwa abantu abathile kukhulunywe kambi ngibothi into esasela abayi-understand impucuzeko ukuthi yini umsebenzi wayo ake wenza ucwaningo ngempucuzeko uzobona abantu ngokuhlukahlukana abakhiqizwe beside lokhu kwempucuzeko Maskandi Festival impucuzeko is not about Maskandi only khona ngishama movies khona ngisho abantu lapha kwimpucuzeko abaqeqeshela ukuba ama photographer nabenza ama video nabathenele impucuzeko nje into enkulu kakhulu impucuzeko ngeke babona abantu nje bese ngithi oh laba bashoda ngolwazi so nayo impucuzeko nayo ngiyayibeka ngokuyi-understanda kwami kubantu ngempela abakwaziyo ukuhlela into ke nento uma isinisikhathi abakhona ama challenges lapha nalapha ekusuke kuliwa nawo kodwa nawo futhi ngiyayibeka kuphinde kube khona lo mcimbi uyayiwenziwe ugay umfoka Ngcobo ubizwa ngani umbuso wamaciko uyabona la mcimbi futhi inkosi yemcimbi lo yakagay futhi ngitshela ngimcimbi eba leThekwini angikhulume mawuphuma ubheka le mhlawumbe ko South Coast nokobani ngikhuluma ngale eThekwini labalandeli basuke bezohlangana khona yabo leyo mcimbi ikhona eminye bekhonyana kodwa nje khona eminye mina myself engenankinga futhi mawungathi angibize ngegama ngelinye ilanga engakutshela ukuthi umsangano loyo yabo umsangano loyo kodwa khona imicimbi ukuthi mawuyibuka ubotho ama sponsors they can sponsor this one khona imicimbi obona kahle ukuthi umsangano la kuqolwa ama sponsors kuqolwa abaculi kuqolwa yonke into so mina i-mother of all parts Maskandi Festival mina myself King Bhaka ngiyababongela abaculi abanominathiwe lapha leya list abacula abawu30 silozvezo labona ngiyababongela inkunzi uEric Ndiyani uyabona kade ngamgcina ngeke ngisamkhomba ngimazi noma usancipha noma usakhuluphana noma unjani kodwa nje iconcept yakhe ngiyazi from data ayishaya eceleni gcwala ngakufakela mangabe ukuthi awungizwa ngithini fuck off khona umunye umbuzo lapha sicela uphawula ngopheni intuli awucela ngiphawule ngodaba oluthinta inkosazana leyana upeni intuli lapha ya obeke igagasi FM kwasukumsindo eseshiya cha mhlawumbe ke ngiyithinte le ndaba nami kade ngifisa ukuyithinta le kodwa ngiyithinta kahle vele ngoba bengisabhizi ngihlela umcimbi wobuzoba se King Bhaka Nzama Diamond Village ngomhla ka 30 March uhambe kahle umcimbi ngangithi abantu bonke bobe kwislap and ngipostile lapha ya izithombe umehluko izithombe zethu azizenze clear ngoba asifuni ukubonakala ukuthi ubani bebekhona ngoba ngathembisa bonke abantu abanomakhanda umsebenzi wami ukuba protect ukuthi wonke umuntu angathi hawu kanti nosibani bani uhamba King Bhaka ukufuna ngiprotect mina umuntu akubone nje unqoba nje kuphela bafethu khona lento ethi umqashi nomqashwa ayivi balekile ngoba ngiyazi ukuthi nawe somewhere somehow umqashi la ukhona noma umqashwa la ukhona uyabona bobabili labantu babalulekile umuntu ozoqashwa unedingo zakhe umuntu oqashayo naye unezidingo zakhe masihlalwa phansi from the very beginning kuyavunyelwana ukuthi kahle isikhala la asinaso noma kahle la khona omunye umuntu oaforishe ukuthi angawenza lo msebenzi ngemali engaka wena ungawenza yini lo msebenzi ngemali engaka kuyavunyelwana athi lona ngoba udesperate umuntu athi yes I can. That is why even when it's come to signing ama contract abantu bayisayina bona i-contract because i-contract is always binding ngoba umqashi the employer usuke naye efuna ukuyivikela ngokunjalo ne-employee isuke nayo i-very interested to that particular opportunity mase kuyavunyelwana and imangabe kuvunyelwana futhi akuliwa noma yipi i-opportunity oyitholayo in life iyakukhulisa uyabona mngani wami ngisho noma ungasebenza uxova udaka
ngelinye ilanga uzogcina ubuilder ngisho mfethu bayazi kuqala kusekhona abasizi bo driver ufike uzoshaya isicapha umsizi ka driver ekugcineni ugcina udrive ithekisi noma yipi iopportunity bafethu iyakukhulisa iopportunity ikuthatha from down there ikuthathe ikubeke la even ngisho emsebenzini uqashwe usebenze with your qualifications mase kuvela iopportunity kuthiwe aba-apply abantu abafuna ukungena lana mase kuya-apply mase u-applyile automatically noma uholo sewuzokushintsha uthola ukuthi wena une-experience kade wasebenza ayafika ama-opportunities just because of imfundo yakho awuqualify uku-applyela ama-positions mase kufika umuntu ofike last year akwazi uku-apply bese yakudlula bese uthini wena uthi kade ngangena kodwa ngidlulwa abantu abafika izolo ukhohliwe mfethu ukuthi labantu bathe bafika nemfundo bafike ba-apply base beyaphambili ingakho ke entweni ezithinta i-registrations ngokomthetho unyaka nonyaka ufuna kuphinde kuhlale phansi stage sibheka abasebenzi baso ukuthi basaqhuba kahle yini bayafitha yini khaxa enhlelweni zabo uyabona sisabadinga yini ufuma umuntu engafithi kahle kodwa siyamdinga istage siyamthatha simgaxa kolunye uhlelo uma kuukuthi bayabona ukuthi leli khono ebesithi likhona alikho bayamthatha bamlahla kolunye uhlelo uma bebona futhi ukuthi no lo muntu ngempela unekhono elinzima kakhulu that is amazing banelungelo futhi ukuthi bathi ake siyokunika manje inhlelo ezithe kuba ningana mhlawumbe ubuwenze ezimbili because sebeyabelivela kuwena sebezoqala bayikhulisa inhlelo zakho uyabona estation beke bakhulisa inhlelo zakho azi ukuthi bona sebeyabelivela kuwena uma bengalukhulisa uhlelo lakho lokwangena wenza uhlelo lodwa noma wenza nani as much as sikuthanda thina kodwa kune challenge obhekene nayo nangaphakathi emsebenzini khona lento esingayiboni yenzakalayo eyenza ukuthi bangaqali babelivele kuwena kufana nokuthandana nentombazane ukwa unawo amandla okuyilobola kodwa uyiko koyilobola instant uthenga imoto awukazi uthi yingoba yindaba khona lento intombazane as much as uyithanda kodwa khona le attitude ebuyikunikeze yona ephoqa ukuthi awuthi ukuma kancane kanti mangabe intombazane izokunika le respect awutshelwa umuntu ukuthi ngiya kubo kantombazane ngiya kokhokha uyabona uzihlohlekela wena yourself so lapha kwiGagasi FM italent lika Penintuli was amazing let me tell you italent lika Penintuli was amazing. In fact iGagasi ebekumele lithi pheni sesokunikeza inhlelo ezibalekile kodwa okungasho kanjalo neGagasi kusinika thini ukuthi ubudlelwane babo esingabazi bikhona ichallenge esingayazi ethinta iemployer neemployee esingayazi thina kodwa ngokuba kind ke kukaPenintuli nange yakhona eyocela ukuthi makukhona okunye isikhale ninganginikeza sona nginikeni normally estation akuze kucele wena ufuna abaphathi beyibona ababonayo ukuthi bakufakaphi bayazi koKhozi FM bayazi koMetro FM bayazi uma sekuyocela wena kade yebona ngempela bengakasiboni isidingo ngeke bashintshe umqondo lo nokuthi mhlambe kungenzeka ukuthi khona umuntu ongaphandle olokho engqongqozile ofuna lesikhala sakho ukhumbule bafethu empilweni nje ukuthi ukuze uthole into oyifunayo khona okumele aphume ukuze ngene wena ke ngibabona abantu athi umuntu ngiyitholile ithenda ethile bekuthiwe congratulations kuleyo tender khona uphucwe yona ukuze inikezwe wena mhlambe khona bese yenze for 7 years le tender njobe isiza kuwena khona ongekasayithola athi yazini mina angisanikwa ngoba sekukhona unikiwe uma ngabe uqashwe emsebenzini khona ama chances amaningi athi khona oqoshiwe noma khona onyukile ngokwesikhundla mase kuveleka lezi noma sivela lezi baningi abafuna ukungena kusona mase ishiyana ngemshefeso so mina ngithi isinqumo sika Penintuli sokubheka amanye amadlela akuhlaza uma ngabe bona ukuthi kwiGagasi abayiboni lento ayiyona abekho wrong kwiGagasi uma bethi asikakaboni phela ekugcineni ibona abarani stage abekho wrong bafethu uma bengayiboni
lento thina siyibonayo abekho wrong nawe futhi la usebenza khona nawe futhi nomuntu othandana naye noma thina singathi hey bayazwana lento eyenzekile kuma relationship uthola ukuthi ifamily yakho imkhonzile umkhwena wakho kodwa wena ukhala everyday ngumkhwena wakho uthi akakuphethe kahle yabo as much as thina sizwelana simthanda umkhwenyana wakho kodwa ngoba wena uyakhala isifo senzini ifuna sigcine sekudabukela singazi ukuthi kwenzakalani ekamelweni ngokunjalo nakwigagasi leli asazi ukuthi eboardroom kwenzakalani kodwa isinqumo sokuthi uphela intuli akwazi ukuyizwa withdraw because ngempela iworth yakhe ibingasasho ukuthi akawethe iworth ayekade ngene yiyona bese kumele isiteshi simphakamise because leya ngane ngempela iyakwazi ukuxhumana nabantu la kwi social media leya ngane iyakwazi ukubahambula leya ngane iyakwazi inalenhliziyo yokwazi ukuqabangela omunye umuntu inalenhliziyo yokwazi ukuba down on earth to the level of everybody leya ngane so igagasi bekumele capitalize ngokugcina umuntu ofana loya because abantu bayaboost abeke kwangazi ukuthi banabalandeli noma bayahlonishwa umuntu avele ashintsha abe yenye into yabo kodwa futhi ukuthi akungaliwa legagasi ngiyakuthanda lokho because liyazi lona ukuthi what is it lelibhekene nawo ngemuva liyayazi iexperience elibe nayo naye all along simbongele futhi uMasibiya ngokungena aye kovala uFaith Sibiya mangaphosisi aye kovala lesiya sikhala lesiya egagasini afika ngene futhi ngijabulile ngibona abantu sebethi congratulations kuMasibiya futhi uyabo baphinda futhi bathi congratulations futhi kupeni esesakaza kwenye i stage elapha ya eGoli uyabo so nje mina engakusho ukuthi abantu abofunda ukuhlala phansi umuntu isimo asibhekise kuyena ukuthi wena ubungenze njani because sonke sinabantu abasebenzelayo sonke sinabo abantu abasebenzelayo nawe at your level unayo abanye basezwa auntie endlini thola ukuthi uanti akuxhumaneki naye kahle osebenza endlini kodwa kufuneka upretend ingazi ukuthi uright kodwa akuxhumaneki uma ngabe usuthi auntie ake ume ukuze bese ngazi ukuthi wena uyabahlukumeza uanti kanti ngempela izingane zalendlini asisamuzo kodwa abantu bangaphandle ababona ukuthi kwenzakalani endlini so enye into eyithatha uyibhekise kuwena kodwa uNkulunkulu ke bengabe kuvaleka lomnyango la ngimthanda khona uSimakade makuvaleka lomnyango usuke ezovula lo umnyango mawuvaleka awusebenzisi inkani ukufuna ukuvula ngenkani ngoba ngisho ungangena ngenkani ukusebenza ngaphakathi nama colleagues kusuke ngeke kusaba mnandi ngoba ususebenzisa inkani ngiyabazi mina abantu ababuyiswe ama court emsebenzini kade sekuthiwa bangasebenzi akubi mnandi ukusebenza kuba toxic kanti endaweni yokusebenza akufuneki kube toxic kufuneka ibe mnandi environment yokusebenza into engishoyo futhi mnandi environment manje abanye abantu ugcina umuntu ekhohlwa omunye umuntu angalwa negagasi engabhekanga kanti mhlawumbe wake waxosha uanti wayekusebenzela nawe mhlawumbe nawe khona umuntu oke wakusebenzela ocomplainayo ngawe because siyathula nje sibuke mhlawumbe nawe uke wahlukana nendoda yakho isakuthanda wavele wayala kabuhlungu indoda yakho mhlawumbe uhlukane nesithanda sakho sesifazane kabuhlungu wasilahla nje kabuhlungu sikhala singakafuni ukuthi nihlukane wena nje wathi hayi usundiza nabanye ibhlungu irong futhi yona wasilahla kusho mina uKingBhaka ukhona umunye umbuzo ukhona ogcina nje ukuthi uyokwenzakalani makuthiwa ke wena uyadlula emhlabeni kuyiKingBhaka Nzama Dam awu ubuza ukuthi makuthiwa ngiyafa kokwenzakalani kwiKingBhaka Nzama Dam na kwiMakhanakanda village nakuMakhanakanda stone ake ngikuchazele ngokufa ukuthi ukufa yini uyabona mawudlula emhlabeni and angazi noma abantu abaningi bazongizwa noma ngeke baze bangizwe yini uma umuntu edlula uma umuntu eshona umphefumulo wakhe uba khona la khona isidumbu umphefumulo uthu lapho ubusu uyaconnecta noNkulunkulu uma kade wenza okuhle emhlabeni uma kade wenza okubi emhlabeni ubusu uyaconnecta futhi nezilwane ezikuthwebulile
kodwa basically umuntu mayeshona uhlala ethuneni. Ingakho uba nesikhathi sokuvakashela ithuna, even abelungu amandiya everybody sokuvakashela ithuna. Uye kokhuluma ethuneni. Ezinye inhlotshana azisebenzisi amathuna. Zenzani kakhulukazi amandiya nabelungu nabanye basebenzisa ukuthi umuntu ashiswe bese umlotha beye kufaka olwandle. Bese kuyabaphoqa ukuthi abahlale baye olwandle. Nathi thina ama spirits ethu nepower enkulu yedlozi lamanzi lilapha emanzini. Kubalekile mawumuntu uhlale uye olwandle uye emanzini ugeze nje emfuleni uhambayo. Bazokhumbula abantu sisakhula emakhaya besigeza emfuleni izife nje bezingeningi. Ukushawa istroke kanje bekungekuningi kusagezwa emfuleni. Ngokubuya emfuleni nje uye edwaleni ufika ugeza. Ngenkathi ugeza edwaleni ku-automatically kunama spirits amambi asukayo mase kusala ukuba strong. Kwakusiza ukugeza emfuleni. Ngoba kusagezwa emfuleni kubaluleke uhlahlale nje wena ukuhambe nje uye emfuleni ufike ufaka u2 bese uyazigezela. Uhlahlale uhambe uye elwandle ufike ufaka u2 bese uyazigezela ulwandle. Understand into echazayo. So izinto ezikanjalo zibalekile ngoba kunama spirits anamandla asebenza ngamanzi. So njengoba ngithi umuntu mayeshona uhlala ethuneni. Ingakho abanye baze basebenzise le method ukuthi siya komlanda ngehlahla. Ngiyichaza kahle in deep details le yokulanda umuntu ngehlahla, but ngiyayi-understand futhi ngiyazi abantu bashayaphi. Ngoba umuntu nje osethuneni usuthi uyumlanda ethuneni. Akekho umuntu okwathiwa hayi ngiyakola nje umuntu wakithi uyakomlandaphi, hayi sifuna ezekhaya sawumlanda ezulwini 2 years. Umuntu mawuthi ufuna nje ukwenza umcimbi wakhe uya ethuneni umlanda ethuneni. Futhi spirit somuntu sihlala ethuneni, siconnecta noNkulunkulu but sisethuneni. Mase siyavakashela ekhaya. La sihlala kahle khona isethuneni because ethuneni kunokuthula. Isicefe sasekhaya siya ispirit ekhaya. Uma kusuka umsindi ekhaya mase siyabaleka futhi siphindele ethuneni. Funa uphinde futhi uhambe uye ekhaya. Uhambe uye ethuneni uyokhuluma kahleke naso ethuneni. Kodwa mawuthi uzokhuluma ekhaya naso abakhona ama challenges ngoba mhlambe khona ubhuti wakho omdala othi ufuna ukukhuluma yena empepweni lapha akakufuni noma kubona. Uzoxhumana nini lespirit sakini ngoba ugolozile ubhuti omdala lapha. Ifuna uhambe uye ethuneni nabazali bakho uyokhuluma nabo bazokuzwa. Mina okwami kuthe ukuhluka kancane ngengihlala ethuneni. Ngengihlala njengoba ngichaza ngithi idlozi elikhulu lihlala emanzini. Ngiyohlala emanzini mina. Ufika impela uzonikela ngo2 umehluko ke imapha amanzi engiyohlala kuwona. Ngiyohlala kulawa amanzi ayidamu lami. Ingakho ubona okwamanje kuhleli ipower enkulu. Uma kuthiwa ngiyadlula emhlabeni ngiyohlala nale power enkulu lapha bese kuba nami. Khona bothi mabefika nje beze khona kwiKing Bhaka Nzama Dam seqala ukuhwalana bayosibona isithunzi sami nje abantu abaningi makuthiwa ngidlule emhlabeni. Okusho ukuthi mina ngiyofa ngingafanga. Ingakho ngeke ngife noma yini. Ngiyohlala kulawa amanzi. Ukuyothi makukhulunywa ngedlozi lamanzi elinamandla kuyobe kukhulunywa ngathi. Mase siconnecta nobani ke from lapho mase siconnecta noNkulunkulu ngoba vele ugobela wami uNkulunkulu la ngiyohlala khona. Njengoba neyandawo ngivula unenhlanhla wena onyathela manje engisakwazi ukuxoxa nawe nani ngoba izingane zakho ziyobe seziza seyithola ibusiso eziphinda phindekile. Unenhlanhla wena onomakhandakhanda engikwazi ukukutshela yonke into, ukwazi ukungibuza yonke into. Unenhlanhla wena onomakhandakhanda manje usakwazi ukubhekana nami kanje. Ingakho ingekho into engiyoyikhuluma. Mase kuthiwa ayenzakalanga. Ayikho. Ngizophinda futhi uma ngingaphosisi lezi insuku lezi ziyakuzona. Ngizofuna ukukhuluma ngabafowethu laba ya ekuthiwa babulale uAKA. Ufuna ukungena kuma details ngalo ladaba. Ngiphinde futhi ngikhulume ngaba kagcaba ekuthiwa kune transactions ebonakalayo
ngizophinda ngikhulume futhi ngalolu daba thiwa nge-transaction ebonakala iyasuka kwaba kaGcaba oyedwa kaGcaba yaphinde iza ngapha ngizophinda ngikhulume futhi mina King Bhaka ngalolu daba lo alukho udaba engikhulume ngalo wena onyanyayo fuck off ngeke ngize ngizwe ngempatha mina qala ngakufakela okwesibili futhi into emnandi ngathi nginkosi emhlabeni ngiyindodane emazulwini ayikho inyoni engangisabisa ngisathiswe inyoni mina uma futhi ngikhuluma udaba nguthi ukuthi udaba engilikhulumayo awuluzwa wena into esengiyishilo mina usuke uzoyiprove nje isikhathi mase si right uzoyiprove wena angikhuluma into uziprove mina ingakho nje ungangijahi mangisakhuluma othi kumina asilinde sibone ngoba into engishoyo akufanele futhi umphakathi uyijwayele lento yokutatazela umphakathi manje ufuna ukulinda katatazela umphakathi ngoba ngelilanga lokutatazela kwawo ugcina ushayisa ugcina uphuka inhliziyo ugcina ucabanga ukuthi ngijena kanti ngijena uthi ngijena kanti ngijena umphakathi akufanele utatazele wolinda thina sikhuluma khona umbuzo kukhona umbukeli la obuzayo ukuthi onomakhandakhanda oil unomakhandakhanda oil isithwalo noma awusona kwenzakalani kubantu makhandakhanda oil uyisithwalo yini noma kusona isithwalo all right good question uyabona ke makuthiwa isithwalo sihamba nezingqinamba hayi incane okwamanje akekho umuntu okwazi ukuthwalisa uma khona othi ukwazi ukuthwalisa akangithinti number 0798130260 akekho bonke laba bathi bayathwalisa zizidla zegebengu azithwalisa foko lezi nyoni lezi nawe la ukhona othi uyathwalisa fusek unamanga sathana thwalisa baba yenye into ukuthwalisa abanye baze bahlonywe bayofaka emgedeni engathi shu ukukhuluma izipika thiwe kukhuluma amadlozi abo fusek scamless ukuthwalisa baba kuyona insango ngoba imimoya ihlukahlukene khona imimoya ekuthiwa umoya omuhle thi umoya omubi imimoya ikwazi ukungena kunoma ubani yenze noma yini makuthiwa umoya ukwazi ukungena ku driver edaba utshwala umoya omubi nomoya ufuna igazi ungene ku driver ufuna igazi a drive imoto reckless ashayisa abantu chitheke iphuza igazi imimoya mase kuba khona izilwane zinezandla zinezinyawo izilwane zikwazi ukuthi uthi ucofa iselfoni yakho mase kugcwalisela isilwane ubuthi uyachitha kwiselfoni yakho kanti sesinyanyile sivele sithatha isilwane sisakaze phansi siphuce wena kube sengazuthi iwini ifoni kanti khona isilwane sibulala ngamabomu uthi uyayicofa amabhathini kube ngathi amabhathini ayalokha kanti uthi ucofa nesilwane siyacofa usiboni ubeka imali ube neshongo ibekela uthi uyabuya ayikho imali uthi uyabuya ayikho uthulele ebusuku uzwe kuvuleka isicapha uzwe izinto ezihambayo batha uzwe uzusho ukuthi hayi khona umuntu ozongena khona isilwane lesi esintshontshayo singaphakathi endlini uma uthwala ke kwenziwa ukuthi izilwane ezinjalo ukwazi ukuyibona okwamanje ngeke uyibone ngoba azizile ngobuhle zize ngokuthi azilawuleki zizogaga umuntu okuthwalisayo othi ngakuthwalisa into yokuqala bethu yakuthwalisa ungakhokhi kumuntu okuthwalisayo ungazange wasibona isilwane ngamehlo ngoba isilwane isona esuke sokutshela ukuthi enzani isona esuke sokutolikela into efunwa isilwane esikhulu esiyile nyoka engabonakali ebonakala isigodlweni kuphela hayi lamasimbe enyoka aphathwa zinyoni la ngaphandle inyoka yokuthwala ayibonakali baba ayidla amagundane inyoka yokuthwala ayidla amagundane inyoka yokuthwala ayibonakali inyoka yokuthwala umuntu uqhamuka eswenkile kanti naye ihamba nayo inyoka yokuthwala inyoka yokuthwala ikwazi ukuthi lo muntu ombonayo yena umuntu abe inyoka yena him or herself inyoka yokuthwala ukwazi ukungena kwi-interview uhlale phansi kanje ukhulume kanti akusakhulumi wena sekukhuluma le nyoka engaphakathi kuwena leyo ithwalayo
inyoka uthi hayi ngiyayithwala yami mawusuya ku-interview wenze njani ungena ku-interview noma ushiya ngaphandle lo rubbish lo ushiya ngaphandle lo rubbish ngoba yindawo yesinye isigaba la uyongena khona akusine kwamahleza lapha yana mawusuya kwi-business meeting ungena nayo le nyoka ithwele noma uyishiya ngaphandle uyishiya idla igundane ngaphandle ngoba amasimbe enyoka kanti le yangampela engabonakala uthi mawungena ivele ingene kuwena uyabona uvele uyigqoke uthi mawuhleli kubonakala ukuthi wow baze bancome kanti siyenze isingene kuwena yadedela ispirit sayo esokuthi yonke into oyishoyo laba bathwebuleke njoba ubona nje icala likasezomeyiwa yabo kunenyoka egangawo lapha ebuye ifuna ukuthwebula abantu lapha ejajeni lapha lela sezomeyiwa nenyoka egangawo lapha kambi yabaxhaphaza abantu yabo kuthi angifunda ukungena kakhulu kuleyo party but thina siyakwazi ukubotha nansi iganga nansi imenzisa ukuthi lo nansi ukuthi nansi imsabisa hawu nansi imluma lo nansi imxosha lo siyakwazi ukubona thina yabo so muhle lo mbuzo enubuzile ukhumbule njalo ukuthi khona udade oleceleni okuyena obukayo lama comment ngiphendula i-comment esiqhamukela ngaleyo nto le hayi lo rubbish ngishaba abafazi bayathwala ngisho into engagezile zithwala inyoka ngisho into engaqophile zithwala inyoka full set man amasimba lento lithwele engasebenzi yonke lento le into engenamazinyo into ejoviwe ezinyo omunye azalale nayo iphet baba rubbish wento mawunyanya futhi full set wena nalo nyoka yakho ugcwala kakufakela nangisikisi Sonakalaphi uKhengibhaka mawufuna uKhengibhaka ke inamba ithi 0798130260 kuba ngcono bengabe uzongwhatsapp iaddress ithi 44 Rocky ROCKY Rich RIDGE Road Hiran Mount Vernon uma ngabe nje ufuna ukuyinavigator uvele uthi nje Khengibhaka ikuthatha izokubeka ke la kanti nazi inguquko ezizokwenzeka amaduze ngisazozimemezela kahle but ngak-highlight okwamanje inguquko ezizokwenzeka since sedamini nami umyalelo engiwuthole nami nje kade sibuya ingakho ubona abantu bonke bencoma ekade sinabo le ulosithathu ngizobe ngila eKhengibhaka unumber 44 Rocky Ridge Road Hirali ulosithathu bekuba ulosithathu nomgqibelo sekuzoshintsha kancane sekuzoba ulosithathu nesonto la Rocky Ridge bese kuthi ulosihlanu nomgqibelo ngizobe ngilapha kwiMakhandakanda Dam shuthi abantu abangifunayo bazokuza kuMakhandakanda Dam bazokuza kanjani abantu Khengibhaka ngoba sebazi uRocky Ridge kulula lokho bayofika kuRocky Ridge before 12 umgqibelo noma ulosihlanu ufika kuRocky Ridge before 12 mawuhamba ngemoto ephansi ushiya imoto yakho la ningena emotweni zalekhaya zisuka ngo12 lezi imoto seziye eMakhandakanda Dam makufika khona uyawuthola uMakhandakanda ngiyakuhlolela akugcini lapho ngiphinda mina myself ngiyakusebenza ngezinga eliphezulu la kuMakhandakanda Dam ngiphinde ngikusebenze ngezinga eliphezulu kuMakhandakanda Stone imali yakhona ke izothi ukuthi xaxa kunale nijwayele kaMakhandakanda ngekusaba iloya 7000 ngaMakhandakanda isizothi nje ukuthi xaxa izoba la ko10000 kodwa ngisazoyimemezela kahle ngoba ngizokusebenza ngengisasho ukuthi thatha uMakhandakanda hamba wenza ukuthi uphinde wenza ukuthi kuzoba kanje kube kanje ngoba abanye bagcine bengenzi ngendlela exact imini ozokwenza and manje osebenza ngizobe ngena nomuntu oyedwa at that time kwiMakhandakanda Dam Makhandakanda Dam Khengibhaka izoqala nini ukusebenza kanjalo izoqala per booking umuntu bethi Khengibhaka ngifuna ukuza kuMakhandakanda Dam nginayo imali yakhona already lo muntu uyoshiya kodwa mawuhamba ngemoto nje estrong ethe uqina unelungelo lokuyidrivela wena mhlambe mawuphuma uzoshona ngabomzimkhulu noma uyaphuthuma uzoshona ngoMaritzburg noma ufuna ukujika ushone ngaboPotchefstroom uyanqena ukuzovaya la eRocky Ridge ungeza ngemoto yakho kodwa kufuna ngikusevele indleko if it's possible kuzokhamba khambe ngizogcina ke sengihlele ngisho indawo yokulala mawufuna ukuthi ulale
ngoba ezinye izisebenzo uyokwenziswa yimina ngo12 ebusuku ngeke kushintsheke lokho imali ezinye siyozenza eDlamini makuthi kufuna sibuye siye entabeni noma siye kuphi ngo12 uyaphoqa ayikho imali ezoshintsha ngiyokusebenza kuyona le ngo12 umehluko nje kuyophoqa ke ukuthi ulale kwimanje ke ngizobe ngihlela ama accommodations abantu abazokwazi ukulala kuona uma ngabe befuna ukulala so ilezo inguquko ezikhona kusazonyiwa kusangenzeka noma yini ngumafavo njengedanga abantu kushubileke manje akekho umuntu engizothiwa hayi akenzanga ngendlela ngoba ufika khona makhanda dem uthola umakhanda ngiyakuhlolela khona ngibheka nongaphansi konyawo usetshenzwa yimina le Dlamini ukhawona lamanzi edamu lawa usetshenzwa yimina ngamakhanda stone we kusazoshuba inamba ithi 0798130260 yakwazi WhatsApp uyakwazi ukufona but good bengabe uzo WhatsApp ngoba ngikwazi ukubuyela ngisho ebusuku ma WhatsApp ungasendi VN type ukuze ngikwazi ukuphendula noma kuthiwa sengilela ebusuku ngikwazi ukuphendula ngoba ngisebenza one way hey kumnandi ngizwa ngisho egazini baze baphumelela abantu basazoceba abantu ngenkani ngizozithintela mina ngalezi zami izandla ngithi manje ngiyakusebenza kulamanzi lawa makhanda dem isikhathi esifikile bafethu ingakho nje kade ungibona ngenza bekumiyalelo ukuthi manje abantu angithintele mina ukuze noma kuthiwa uhamba nedimo engakanani ngilikhahlele mina myself ngoba umakhanda mangithi ngitshela wena hamba wenza u1 no2 no3 no4 nibuye enrobho lento elwa nawe iphinde kwenza isinto wrong ayonyiwa manje wena onyanya fokofo fusek ngizwe ngempatha mina ngicole ngakufakela baba yini ayingisiphendule yonke imibuzo la ngiphendule mina